babingelele abantu, ngibingelele nonke ko-Facebook, ko-WhatsApp, ko-YouTube. Yazi yakhala nje ungijwanyara. Siyasebenza kakhulu, abantu badinga ukuphakama, abantu basizakale ngendlela e-right. Sila kulo mfula-ke lonamandla lapha-ke engikhuphula khona-ke izinto-ke la ngendlela-ke e-right. Ngisatholakala ku-071 940 8907. Ungithinte nawutholi nebhizinisi, awutholi imisebenzi, ufuna ukukhushulela into eziningi, thinta mina. Yiyo le namba le, ngiyatholakala lapha. Siphakamisa okuningi into zabantu, kodwa-ke maye manje angazi noma ibhadi noma yini noma umsebenzi, angazi. Ngiyotshela mgogogo wami, angazi ngoba sinabantu abaningi kakhulu banenkinga ezihlukile. So iNkosi Malanga ibuyisele inetwork. Hamba naye iNkosi Malanga uMakhosi Sibhazi la. Siyasebenza. Kuhle-ke ngoba good ufake la. Awuhlangile Sibhazi. Azole mntakwethu lo ngisho. Kuhle-ke ngoba esikwenzayo thina safundisa ukuphathisana. Asikwazi kunye ku-competition inyanga ezikhompyuthayo, asazi. Kodwa njengamanje ngilala ngikhona. Sizophakamisa nje into ley'nyene nazona. Kakhulu. Umsebenzi. Ukubona-ke ngapha umkhulu bayahlanganisa naye so that bazosizakala. Sibaluleke kakhulu isintu. Ukuthi na unenkinga uhambe uyohlola. Ukuva umhlolo noma yiphi inyanga eseduze kwakini la ukhona. Hlola kubalulekile. Ezinye izinto ngezisizwe bodokotela besilungu kuphela. Sifuna thina bodokotela besintu, abantu abakusebenzisa ukuhlakanipha. Ngisho mina nanoma usindisiwe, kodwa nje sinaso isigeze simajor. Yabona-ke hayi ngiyasaba, angazi. Kodwa bhabhayini mina nje ngisaxayile, ngisasebenza, shiswa amalanga. Kuyashisa e-Eastern Cape Jobubona. Nangona le weather le engenamaqiniso, asazi. Kodwa sinje malutho nonke baphila abantu. Nesibusiso wena-ke. Ngisho wena. Bonge kakhulu, ngithanda nonke, anisubscribe phela. Ufuna ukubona le channel ikhula. Bingelele kuma-Facebook nonke. Ngikhona-ke ngiyatholakala naku-Facebook. SDR Hlophe Topsama. Ngiyatholakala lapha. Bonge kakhulu. Makhosi. Wena onenkinga ngithi woza, yiza. Use-Joburg, use-Cape Town, use-KZN ukuphi. Khawungithinte. Inombolo yami ngizoyisho nje kokugcina. 071 940 8907. Thinta lapha. Sizodikita udaka. Sibone ukuthi sibekana kuphi. Bayawazi umsebenzi.